Sanibonani babukeli, igama uqondisa wamadikizela, uMamSuthu, uMamSengesho, uNcwane, uPhaphu. Ngihlezi ngitshela ukuthi leli khasi leli elezemfundo, kodwa nani ngiyayibonela ukuthi asifuni ukunibhora, so sihle sinilethela i-entertainment on top of education. Namhlanje nginiphathele iqhawe, nginiphathele ijongo likaMaskandi, uLihle Qhakaza. Andikade kwi-industry lokuthi lo. Cela ningisiza ngiyamukele kushow yethu ukuthi Lihle. Sawubona futhi. Yebo sawubona. Unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Awusho ukuthi ubani Lihle? Utshela ababukeli bethu ukuthi ubani uLihle. uLihle ubhuti nje wakaXhakaza kwamaphumulo emabomvini eVuma. Ocula uMaskandi. Abanye bamazi ngamaphoyisa. Amaphoyisa bengithi ngifuna ukubuza ukuthi why bekubiza ngoLihle kuphela because abantu bamaskandi abaningi banamagama nje ahlukahlukene. Umuntu akazi igama lakhe njengoba linjalo. Okusushilo ukuthi bakubiza nangomaphoyisa. Awukuthuna kancane. Mina ngangena mengiqala ukungena emculweni ngaba uLihle Qhakaza nje. Ngayibizana ngegama lami nesibongo sami. Kwathi lokhu mina ngiyibonga ey'bongweni zami iy'nsizwa zasey'nqamula iy'bongo zami zasebenzisa leli gama elithi umaphoyisa ngoba ngumaphoyisa yambamba yambopha ngaphandle kwecala edube hostela. Ngoba lapho igama lamaphoyisa. So okaze usibona isidingo sokuyiqamba. Akubalulekile ukuyiqamba. Nengane mayizalwa yithi ayizalwa bese iyayiqamba nithi mina ngizobuza abantu bangicanya qala. Okay. Uqale nini ukucula? Ngiqale ngo-2017. Kade ngisuke egidini kumjijelo. Beqala ngikuthanda uMaskandi kuwe. Ukuzizwa ukuthi uMaskandi ngiyawuthanda and nayo into engifuna uyilandela empilweni yami. Ngeke ngize ngikwazi ukuchaza ukuthi la qala nami angazi. Lo ngaphaphama nje ngithanda uMaskandi. Awukho umunye umculo engikwazi ukuthanda ngaphandle koMaskandi. So awukho futhi engithi ngabona umculo engithi ngake ngawuthanda lokwathi nje ngithanda uMaskandi. Futhi nakhona lapho ngayitshela nje kwazenzakalela futhi mina maze ngimdala ngizoba umculo kaMaskandi ngoba ngiyena manje. Ngoba uthi waqala uphapha uqala nje ukubona umculo wathi nje mina cha uMaskandi ngimthandayo. Kwabanjalo nje. Ngiyeke futhi awuthi uchaza kancane ukuthi like okay uphapha kwakho kwakunini uzibona ukuthi nami umculo engimthandayo. Ufuna leso sikhathi leso. Mhlawumbe sesikoleni wawona ekhaya ecula abathanda uMaskandi ekhaya ufuna nje leyo mlanjana. Nami ngeke ngazi ukuthi kwakuyini kodwa sorry. Uqala wami nje ukuphaphama nje nanokuthi ke into edlalayo phela vele emakhaya uMaskandi kakhulu. Le imiculo kuyenzeka nje uyizwile la understand ukuthi wenzakala kodwa nje into osukhule ngayo kuba yiyo kulandela bese uzokwazi ukuthanda ukuyenza futhi. So ukhule ngawo uMaskandi vele. Yebo. Mase wahlangana nomjikijelo. Ngihlangane naye ngo-2010. Mase ufuna ukwazi umlando wenu about ngoba ugcina ukudidela. Kwenzakala kanjani? Ukuze ngigcine ngidayela umjikijelo ngade ngikade kumnikezwa. Kwasuka lapho waney'nkinganyana kumnikezwa wami. Angithi umnikezwa wami kwamjikijelo. And into ababenza noma ujinyo wajinela endlini eyodwa. So ngase ngijwayele ngisho umnikezwa semile ngajwayela mina khona vele kuleyo nto leyo. La kuhlala khona umjikijelo. So kwafika isikhathi angisazi kwakuyiwaphi ukuthi uJanuwari elinye ibandla elikade usengapha ngasemakhaya uyashoda. Nawathi hayi ngoba ukhona vele awenzi lutho ngena Lihle sami. Ngajima nje lolu suku lolu sahamba salodlala. Ngaqhubeka sasengiqhubeka ke sengikhetha umjijelo. Umnikezwa ngisho esehlanganisile ukuthi awuyabuya wangibuza ukuthi manje wenza njani uqhubeka lapha noma uyabuya ngathi ayiqhubeka lapha mina. Ayilokho. Mase naqhubeka wathi usukhipha umculo wakho ngoba usho ukuthi
awusitete kancane ngalokho ukuthi uqale nini wakhipha muphi umculo ufuna ukuzwa ngomculo wakho. Ngiqale ngo-2017 ukucula i-album yami yokuqala yayithi Love Letter. Ngasuka lapho uqhubeka kwaze kwafika manje. Angeke futhi awusiyena umuntu onamagama amaningi. Ngicela nje unabe kancane usho ukuthi amaphi eziphi ingoma ezenza kahle kwi-Love Letter, like yini ya-inspire ukuthi i-album yakho uyiqambe ukuthi i-Love Letter. Like ngifuna ukuzwa konke sinesikhathi khululeka ungakhuluma nje. Ingoma eyenza kahle kakhulu lapha kwi-Love Letter iyona i-Love Letter. Bayithanda kakhulu abantu. Nangisho performa yona performa as a music video qhubeka bayithanda ngo-2018 lapho impela engangenisa khona impela kwacaca Samashushu. sengifikile ngempela i-album yami yayithi Thatha. Kuney'ngoma laphana enjengalezi khona ngomethi zimntwana umdonsi yona eyihlangisa kakhulu abantu. Kunengoma eyayithi Nkulu le ndoda inkulu ichalakala kaShafuza yayihlangisa abantu futhi. Zaziningi nje ingoma kahle le album yayihit yonke bayithanda kakhulu. Yini ya-inspire ngisho ukuthi yini eyakwenza ukuthi ubhale lezi ngoma lezi? Ingoma ayikho into ekwenzayo ukuthi ibhale ingoma. Mina nje ayikho into engenza ukuthi angibhale ingoma. Mina ingoma zayifikele emqondweni, ukufika nje ingoma emqondweni ngiyayenza. Awukho mhlawumbe umuzwa othile ngaleso sikhathi leso mhlawumbe ufuna ukugqugquzela abantu ngento ethize, ufuna akukho nje umuzwa ofikayo nje mingabe ubhala? Kuyenzeka mhlawumbe ucabanga ukuthi lokho engathi ngingacula ngokufa, lokho engathi ngingacula ngamantombazane, lokho engathi ngingacula nje kuyenzeka. Kodwa futhi kuyenzeka ukuthi uma unensimbi onayo emqondweni uthi uma uvula umlomo igama liyifikele ungacala ngakho. Kuyazwakala. Okay, 2018 wakhipha i-hit ye-album ngo-2018. After 2018 uyayikhipha. Ngiphinde ngakhipha ngo-2019 i-album yami eyayithi eyayithi Mbuyisi. Album ingoma lapha eyayihamba phambili kakhulu ethandwa abantu yayithi Masefithi Nasawuqopha Umlando. Leyo ngoma yangifishalishe Inkosi Yamagcokama noBheki Yehova. Iyona ngoma nje leyo eyayinamandla kakhulu kuleyo ngoma. Okay. Ngoba mina ingoma engingayizwa ekade ngifuna ukubuza ngayo iyeke le yamanje ethi sizwile ukuthi umjolo yakithi asiyeza kuyethiyenza lapho. Ngifuna ukuzwa nge-coronavirus, i-corona. Ukhona ngoma yakithi i-corona? Ngibona umusic video wakhona. Ikhona. Uyivundulula. Sengayikhohlwa ukuyikhohlwa. Kusazi ukuthi ngicula ngithini kodwa ngikho. Okay. Umculo waqhubeka kathini emva kwekhipha ama-album lawo, like amaphi ama-album amanye kuyo wakhipha? Ngikhipha eyathandwa kakhulu futhi. Yathandwa kakhulu eyayithe Soweto. Ibhamene eyayithe Soweto. Inengoma ethi Umuthi Ngulanda eMozambique. Iyona ngoma ukuthi leyo eyangenisa kakhulu. Imnandi leya ngoma. Kahle nje ayikho i-album engayikhipha yangaba nayithi. Shuthi uchaza ukuthi umuthi waseMozambique, shuthi umuthi thina asinawo la. Ukhona nakhona lana kodwa kuyahlukana. Bake bethi into yangaphandle iqinile kakhulu impande yakhona kunala. Ngoba eMozambique ingemithenga khona. Ekhona kodwa eMozambique. Ngoba ngisho ngathiwa ngigadla umuntu waseMozambique funeze olashwa khona ngoba awukho umuthi ozomlapha la ngoba indlela othakwe ngayo lo wangale eMozambique azikho ithabo ngala zokuthaka. Oh, i-advice yakho ukuthi umuntu mengithathele indoda umuthi ngakwazi ukuthola eMozambique right? Hayi phela ngisho. Angisho. Ngabukela mina lento engizwile ukuthi ungayisukela indoda yami ngoba mina umuthi ngizolanda eMozambique. Kahle leyanto noma yayingasakhulumi nomuthi ngempela yayisithi nje
ngibuye-ke manje ngingabi ngisaba ukuthi ngangifika lapha sengiyakhuluma yayisho nje nami bathiwa phela ungithathela umuntu wami ngithandana naye noma umngane phela kuyokushuba noma angasekhona ukuthi kushuba ngomuthi mhlawumbe kushuba ngenayini kodwa nje khona ngeke uze kube kuhle uma uthatha umuntu wami ngangichaza lokho ukuthi angithatha abantu besifazane isikhathi esiningi lezi zinto zamanayini lezi abekho mningi kodwa la emthini bathola yabo into kanjalo Nkosi yami, kodwa abantu besifazane sinegama elibi yazi. Uma usuyibeka kanjalo akuzwakali kahle. Ngothi abantu besifazane. Ngiyaxolisa phela izokusithi zifaka mvunye noma wena ongakwenzi kodwa iningi labo njengoba bebaningi nje abakwenzayo uyabona ukuthi futhi manje uqaphakela kumina nonke. Bafethu. Oh, ngiyabona ukuthi khona ingoma edlobhedu etrendayo manje. Kuthiwa sizwile ukuthi ngizomjolo. Awusitshela ngayo. Eyi. Angazi ngachaza ngithini ngaleya ngoma. Kodwa nje bayithanda abantu kakhulu and mina ngangayilindele ukuthi ngenza kanjalo. Ngangitshela nje ukuthi nje ingoma nje ezofana nezi danso isijomba uthando. Eswahili. Leya ngoma ukukhuluma nje iqiniso ngangade ngibe EP eyayinengoma ezo6. Kukhona ingoma engiyithembe kakhulu kulo EP eyayithi 2K cishe kanti iqo. Yena ngithembile ukuthi izokwenza ngizwile. So ngithembe ngiyikhipha lo EP le ngoma le ethi ngizube bethunyiswa umjolo. Yavele yahamba kwacaca ukuthi yona ehamba phambili ngisho ku-YouTube nje yona ehamba phambili. Ngithe ngithi ngiyabona ku-TikTok awunangomagumede wenze ividiyo ngayo ecula phekwayo. Magumede wenu. Yeah. Uma ecula phekwayo kanjalo ithende futhi ividiyo yakhe nje ku-TikTok abantu beyithande nje. Yabona nje beyithande. Ebese bebabaningi abathi le ngoma le mina ngahamba nemiqala phansi engene nawo magumede kuyona amazwi ngihlangene kahle kakhulu yabo mina ngimbulalelayo ukuthi hayi okay ujoza amagumede sami so sayenza istudio sayikhipha sesikhiphayo kusisi njengamanje ina 2.2 million. Yeah, ngoba ngisho ukuthi iyatrend impela uyizwa yonke indawo. Okay. Kwaba kanjalo nje. Wawesuseswa yini? Wawuyizwa umjolo yini? Angayiphupha. Wayiphupha? Okay. Ngaze ngikhopha nokho. Ayo. Unophupha ingoma vele? Yakenzeka. Awungichazele kancane halokho. Ngayiphupha ingacula yini? Okay. Ngayiphupha icula umuntu zakwethu khona emculweni. Engathi ukhiphe isingile. Ukhiphe yona le ngoma nje wesho somjolo engathi ikhala ikhona nekhona itekisi ikhala yonke indawo le ngoma le. Bavuka futhi khona phakathi nobusuku ngayirekhode efonini ngoba ube ngaye ukurekhoda kazokuba sengikhohlile. Fana nokuphupha inamba zelotho. Angazingelani malutho khamba kanjani namhlanje. Khona abantu bathi bayaphupha inamba zelotho. Ababukeli. Angithi abantu bathi bayaphupha inamba zelotho. Like shuthi la ukuba noma mhlawumbe wena lo sikhathi esiningi umuntu ayiphuphile inamba ngilethele abangithi. Enze uthola ukuthi njalo umuntu lokuthiwa uyiphuphile nje uyiphuphile inamba ngokwamlotho nje uthi ilento. Hawu! Kuyenzeka. Oh! Wena waphupha ngempela kodwa? Lapho manje icuba nje ijongo nje. Kanti futhi ngakubhalela WhatsApp qaqaqaqa uthi into yazi ngiphupha ingoma nje. Hayi ingoma ethendayo kakhulu kanjani? Angiphuthika. Hawu! Akazi ukuthi umlethele ilotho uqobolwayo. Thika. Yathi ingoma esidla abantu sekunzima manje ukuthi hey ndoda iyo phela le ngoma. Ngiyangitshela ngayo wangiphuthika. Hayibo futhi. Yazi ngiyafisa ukubuza ukuthi ubale nojongo kodwa ngiyabona ukuthi cha. Ngiyangitshela. Uthi ngabuzi. Ngabuzi ke ngisho. Ngicabanga nabafowethu. Hayi,
uthi wena akusiyo lento. Hayi mina ngithanda ukuthi. Yazi ukuthi angikubuza ukuthi awunayo wena lento. Awuyithathaka. Indawo ngathi akakuphikeni manje. Hayi ngiyaphika. Ayikho mhlawumbe igathi ngisazi kodwa nje ayikho. Okwamanje ayikho. Kamnandi. Okay, thina futhi yazi si-foundation mate sifuna ukupha iy'ngane amabhazari. Iy'ngane eziphuma kuma-background angekho right, iy'ngane zasemakhaya. So ingakho siza kubaculi bamaskandi because bayanithanda iy'ngane zasemakhaya and bayawuthanda umaskandi so bazonilalela nini. Sithi thina yini ongayisho ingane encane ekhulayo ekhaya mayelana nemfundo? Ngiyambuza ukuthi iy'ngane ezisencane ezisemakhaya ayifunde zingakhohliswa ithina noma amajongo lawa ageza kakhulu. Mayizobona abantu bebuye eGoli begezile ingane zizeyicabanga ukuthi iy'ngane ayingeke imali kulula eGoli kwenzeka kalula zizeyicabanga ukuyeka isikole ziyophatana zeGoli kuyashizelwa uma usuke ungenayo into oyiphethe esandleni. Ayifundi ingane. Ebese ngenza kakhulu futhi kulezi ey'thanda kakhulu umculo. Ebese umuntu ezizwe ukuthi hayi mina nginalo ithalente ngingakwazi ukuyenza lento yenzeka. Umuntu ayi ngiyakwazi ukudlala isigidi, nginezwe elihle, ngiyakwazi ukukhompoza ngibhale iy'ngoma ezimnandi. Hayi ngiyasiyeka mina isikole ngiye khona mina ngiyocula. Inkulu inkinga lapho. Inkulu inkinga. Ngoba ungathi uyakwenza lokho ukuthi uyagijima ngiye eGoli ngiyocula mina ngifike ngahlangana. Uthi ungahlangana. Yabo njenganamanje nangaqala ukucula ngo-2017 namanje ngikahlangana. Awukuthi sekuhlangene. Awucabangi ukube kuthiwa ngenhlanhla nginalo itoho. Awucabangi ukube kuthiwa kusukela ngo-2017 ukuzanela kube kuthiwa benginalo itoho ngithi ngithembele umculo bengabe ngiphila ngana umculo awangimali. Kuyenze manje bese kuyenzekala ukuthi bhuku kancane kodwa nje yonke leminyaka bengingaqondana. Kusefane nje manje phela yafuna uqamba mama ukuthi kusabheda noma ngingazabhedi. Cha kusabhedi manje ngaleya ndlela. Sengiyacabanga ukuthi kuthiwa bengingenalo into ngabe bengiphila kanjani. So ngiqonde ekuthenini iy'ngane ayingayeki isikole zithi ziyocula ngoba zibona ukuthi zinama-voice amahle zikwazi ukudlala iginci umuntu ebona ukuthi hayi ngizofika ngicule ngibe umkhuzane ngibe umthandeni ngiqashwe ngihambe ngey'moto iyakulula ngaleyo ndlela. Akuhambi kanjalo. Isikole sibalulekile ngoba futhi akuthina sonke sizocula phela. Akuthina sonke sizocula. Ngane ngiyayizwela ukuthi ayidumi kanjalo ngizosuka. So futhi ngiyabuza wena futhi oyivezile le ndaba yokuthi ilento thathwa lento so ngithi mina angikubuza ukuthi uthini ukuthi kwingane ayithathe yiphi into like iyiphi lento le engenabo ubungozi. Umnyuvu uthi thatha lento asazi kodwa phela umnyuvu usuke ethi thathana. Yabo mhlawumbe kungenzeka ukuthi uthi thatha i-license. Kungenzeka futhi ukuthi uthi thatha imfundo. Okay. So mina ingane ngithi ayithatha imfundo. Thatha lento eseduze kwakho nawe uyibonayo ukuthi izokusiza kusasa. Mhlawumbe umnyuvu uyochaza ngelinye ilanga ukuthi wayithi akuthathwe. Ngoba akukho akuvezile ukuthi nengithi thatha lento kuyaphileka ngisho ukuthi thatha mhlawumbe uyayigulela udlela amaphilisi mhlawumbe uthatha amaphilisi uphile. So asazi. Kuya ngawo ukuthi ucabanga ukuthi yini lento. Ingakho ngithi mina mhlawumbe nayo uyochaza ngelinye ilanga ukuthi wayithi thatha. Yena wazi ukuthi asazi. Yini lento ethi ayithathwe kodwa ngeke ukuthi ingane ayithathe imfundo. La ekhaya sithi thathani imfundo bafethu. Ubuyele simtholapi. Mesimdinga. Like kwinkundla zokuxhumana utholakala kuphi? Utholakala kuphi? Facebook ngikhona Lihle Xhakaza. TikTok Lihle Xhakaza. Yeah, bese kuba inamba yami yokucingo we-WhatsApp. Ilokho nje njengamanje. Okay. Okay, but ngoba usushilo ukuthi utholakala kuziphi inkundla zokuxhumana.
Wetlihle, ababukeli bakho nabalandeli bakho mengabe befuna ukukubona mhlawumbe ukuthi nje ngifuna ukukubona amehlo namehlo angikaze ngize ngikubone like ikephi la engakubona khona ikephi la mhlawumbe umcimbi engakuthola kuyo umcimbi okhona njengamanje engisaqashwe kuwona umbuso wamaciko ozobe useThekwini nge-28 September workshop. Ngiyiwona mcimbi engizobonakala kuwona lo njengamanje. Okay. Yini ofisa ukuyisho kubalandeli bakho abakubukayo manje? Engifisa ukusho ukuthi noma ngingakabi naso isiqiniseko ne-date kodwa nje ngiyaphela e-studio ngizokhipha khona amadosi. Ngicela beqhubeke nokungisapotha. Ngiyabonga futhi kakhulu ngesapotha abanginika yona. Ngicela ukuthi beqhubeke kakhulu bengisapotha. Sisazokubiza la ekhaya singathanda ukusebenzisana nawe. Khona ama-event esizoba nawo, khona ama-competition esifuna ukwenza ongakwazi ukuthi uphumelele. Ngicela ngiziphe khona. Yebo. Hayi, okay babukeli. Nibonile ukuthi thatha lento, imfundo ayinabungozi. Thina-ke ngoba asazi kuthiwa kuthathwa ini. Thina la ekhaya sithi thatha nemfundo ayinabungozi izokuyisa phambili. I-interview yami noLihle iphela la namhlanje sizobuye simbone ngoba ngisho nje ukuthi sinama-event esiwaplanayo as umphethu wemfundo. Nizobona nje kuningi kuyeza bakwethu. Please subscribe, share and like. Baba cha siyabonga futhi ukuthi ufike uzosekela imfundo siyawenza amagalelo akho kwezomculo siyeza ukuthi usuka kude ucula siyabonga ukuthi namanje konke kuhamba kahle nasemculweni siyabonga nje ukuthi siyazi ukuthi izinto zakho sezihamba kahle yabona sezihamba kahle futhi siyabonga ukuthi la umphethu wemfundo ufikile uzosekela uyakukhuthaza ukuthi abantwana bafunde ngayo yonke indlela abantwana banakekela isikole siyabonga futhi siyabonga njengomphethu wemfundo nathi sikupha khona nathi siyabonga siyayithoba kuwena siyehla futhi siyabonga ngazi amazwi akho angathini uNkulunkulu lapho sesindlela zakho Ngathi nje nami ngiyabonga kakhulu ukuthi ngibe ingxenye yalolu hlelo lwanamhlanje la kumphethu wemfundo foundation. Ingane nje ngithi ayifunde yilokho nje ngiyabonga. Siyabonga.